zakho vula umlomo wakho and give God the praise. Hallelujah. If you believe you can do better than that, unikeza uNkulunkulu udumo. Uhlokome kuye ebusuku and shout to the top of your voice and tell him there's nobody like you. Uphakeme kunezintaba, uyakhazimula kunelanga, ubuso bakhe bubalekelwe izulu nomhlaba, bangafunyanelwa indawo, uyinkosi yenkazimulo, bonke ababheka kuye, ubuso babo buyakhanya, abusoze bajapha, uyinkosi yokulunga nenkosi yokuqoba. Can we give him the praise and the glory for the last time bathandekayo, uhlokome kuye kakhulu kuna oshamaya. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Phakama, dunyiswa, hlonishwa, batshazwa, Thank you, khothanyelwa. God. Bongwa izizwe zonke, utuswe imindeni yonke, ngoba unantanga emhlabeni. Ungumdala kunezinsuku, wawukhona onkulunkulu abebazwe ngezihlahla bengakabibikho. uNkulunkulu ongadalwanga, uNkulunkulu ozidale yena. Phakama kakhulu, uthathele igama lakho udumo ebusuku sekuhlalele, egameni elikhazimulayo nelingcwele, igama lenkosi yethu Jesu. Ibandla likaNkulunkulu lithi amen. We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Kosingisi mami seke endaweni elidulu endaweni epha kosi kosi Praise the Lord. Hlala phansi gazi. Amen. Bathandekayo, simelene ngisebenzisele lithuba ngokuyithoba nangenhlonipho ngibingelele to His Grace, His Excellency, the Bishop and the presiding voice prophetically in this house in a person of Ubaba Noma Mushenge. Sidlulisa inhlonipho enkulu nokuthi uNkulunkulu uthandaza kwabazokhuluma kule busuku banamhlanje. uNkulunkulu aphosa amagama ethu asikuthathi kancane. We honor the Lord your God.
Sibingelele kakhulu amadoda kaNkulunkulu akhona abazalwane la abahlobo bethu enkosini. Ngicela ungababali ngoba ngibe overwhelmed, ngaba excited, abanye ngibagcina ku Facebook manje ngibabona eduze, so ngabona lento excitement izangilimaza. Amen. So ngicela ukuthi ngizibambe njengomuntu osenesikhashane khona esontweni, sengiyayazi imigomo yesonto. Sibingelele bonke ubuholi. Ngizayibreaka nje kancane protocol ngoba ama-guest umuntu kaNkulunkulu is a presiding officer of the house, abingelelwa i-presiding officer. But ngoba kwamzala-ke ngizabingelela nje emakhaya ngoba wena uzoshumayela la. Sibonge naNkulunkulu indlela asebenzise ngayo ubaba uMntungwa okhulumela ngaphambi kwami. uNkulunkulu ukhulume kakhulu. Sibingelele umphathi ohlelo uphi usephumile, uzawushintsha, hayi bengeka ngashintsha, ubeyobu strong engashintsha. Kuyaxhuma inhle into yasenkonzweni bazalwane. Sibathi ngiyabona nje abantu belwisa izingane ezithomoya la ku Facebook, bajabulephi bangcwele ngoba uma abantu bethanda inkosi be-expressa their love for the Lord in the house of the Lord is good. Amen. Noma ke abanye bengakujwayeli lokho, kuhle kodwa sekujwayele ubumnandi basebukhoneni. Sibingelele iband iningi namhlanje, khona noNtshebe. Inkosi inhle kakhulu kule ndlu. Amen. Khona wakithi ke lana ngithi uyazi wasekhaya lo ngizombingelela noma ukuhlumile. Khona etiye futhi nabakini. Ngesikhathi abakini bedla isiqatha, abakithi badlala enkonzweni. Shela uJesu izandla. Praise the Lord. Inhle kakhulu inkosi. Ngizotohoza ke labangcwele bese ngihamba. Praise the Lord. Angiye nomshumelo desperate ngo amen, mawushoko usho, mawungashoko ulalele, makuthi uthi noma yini nje ukukhuleka kuyo, it's okay. Senginesikhashana ngishumayela abazalwane. uNkulunkulu sangisiza, angisaphefumi ngiyasebenza. I know what will happen after this. Amen. And ubusuku lobu obuqokwe uNkulunkulu njengobusuku besibusiso. But I want to speak to the enemy of blessing and ekudala. Because kuthiwa mawungakasishaya isiqhwaga somzi ngekudla umzi. So you must defeat the strong man first, and then you are able to overcome the house. Muzi kaNkulunkulu ngivumeleni ngikhulume about the foundational issues that hinders people to grow. Izibopho zezisekelo ezivimba abantu ukuba bakhule. Alibonke igama lenkosi. The foundational scripture, okay, let me make this declaration again bazalwane, or rather a disclaimer. Ukuthi angifuni ukuqamba manga mhlambe ngithi intshumayelo lento engizoyenza la, angithi ngiyakwazi ukushumayela. Futhi ngiyakufundisa. So I kunabashumayela endlini. So I know humanetics and humanetics, and I'll break all those laws because I'm here to do ukuzokhuluma nomkhathi. So what if you want to summarize what I'll be doing here, kusukume lwaba bomfishano ozalwa usesikolide wa address umkhathi. So that's what I'll be doing today. Alibonke igama lenkosi. So my foundational scripture is Jeremiah chapter 31 verse number 28 and 29. Oh Shamaya. So ngiyacela bazalwane ningivumele ngikhulume ngalento ama foundational issues avimba abantu kuba bakhule, and my objectives are only two. My first objective ukuba silekelelane ukwaqonda noma sikwazi ukwabona ukuthi sikhuluma ngani uma sikhuluma ngama foundational issues. But number two, my second objective is maybe to help us identify those
foundational issues, but obviously lastly iyiphi indlela uNkulunkulu ayibekile ukuba siqashule kulama foundational issues, and then I'll be done. Alibonge igama lika Jesu. So abantu abaningi namhlanje shenge abahlulekayo bekholwa, abahluleki ngoba bayizehluleki, abahluleki ngoba bamavila, abahluleki ngoba uNkulunkulu akabathandi, bahluleka ngenxa yezinto abangahlangene nazo. Khona abantu abastrugglisha ubon, this person is not lazy, this person futhi uhlakaniphile, lo muntu ufanele ngabe ukude lo, kodwa kwenze njani kuyanqaba, ngathi kuyahlangana, ngathi kuyahlehla, ngathi kuyalunga, ngathi kumile. There are forces that I'm ensuring ukuthi akakholwe kodwa akangayindawo. And mawuhlehla nawo lento uyilandela, ayikho into ayenza isona enkosini, ayikho into ayenza wamelana nenkosi, wazalwa wavumbuka emkhathini othize. I have to speak about that and I'm done. I'm done very short. Hey, Shamaya. Angazi volunteer la ekhaya shenge likufundela uma usemandleni. Khona ngathiwa wafika lo baba omfishane wathathela umuntu ithenda yakhe kufunde inkonzo yenu. Jeremiah chapter 31 verse number 29. Well, maningana amaverse ozowafunda ntombi because siyatohoza la. Uyinkosi ephilayo. 31 verse 29. Verse number 29. Okay. Ngalezo zinsuku abasayi kusho ukuthi uqala phansi. Ngalezo zinsuku abasayi kusho ukuthi oyise badlila izithelo zomvini ezimuncu, amazinyo abantwana abo ababushelelezi. Obani abadla izithelo zomvuno ezimuncu, kodwa amazinyo obani abebushelelezi. Thank you. You done. You done. Obani abadla izithelo zomvino omuncu, obani amazinyo ababushelelezi. Thank you. You done. I'm saying there are people who struggle in this life, not because they are lazy, not because they are not hard workers, not because impilo zabo ziqalekisiwe, balwa nezinto abangahlanganise lutho ukuze sibashaye. I'm done. I think I'm getting closer. I'm getting closer. You find people struggling today. They are just pure victims of foundational issues. And majority of the people abala endlini uyathandaza, uyafasta, uyenkonzweni, wenza yonke into ngokuthembeka, ayikho kodwa into okwazi ukuyikhomba of your hard work. Of your hard work. And uyubone abantwana babantu abangakholwa ngaphesheya komgwaqo, izinto zabo ngathi ziyahlangana. Uthi ubheka abanye ababekopheliswa uyimethe esikoleni sebe drive imoto enamagama nezibongo, wena usastrugglisha nje ngokubhala iprofile, portfolio and CV. Foundational issues that hinders people to grow. But namhlanje umbuzo omkhulu mntakamakhaye ungathi sikhuluma ngani uma sikhuluma ngama foundational issues? Two things. Number one, uma sikhuluma ngama foundational issues, sikhuluma ngalezinto ezilandela abantu kusukela ebuntwaneni, kusukela uzalwa lento iyakulandela. And let me tell you this, there are forces aphilela ukuqinisekisa ukuthi lama foundational issues ayakubamba. It is not physical. Let me tell you, life is more spiritual than it is physical. It was a missed call. I will redial it. I say impilo is more spiritual than it is natural. And if you are defeated in the spirit, you shall surely be defeated in the natural. Awukwazi ukunqoba kwele nyama, unqotshwa kwelikamoya. So there are forces
aphilela ukuqinisekisa ukuthi lama foundational issues noma ungathandaza uzusale wedwa esontweni noma ungaze uyishune uthi siyabonga baba ugcina uthi siyabenga baba, they are still gonna hinder you. You will not progress, you will not succeed, you will not have the outcome and the result of this life. Not because uNkulunkulu akakuthandi, there are forces you need to address. Akulandela kusukela ebuntwaneni. But number 2, sikhuluma ngani masikhuluma ngama foundational issues? Sikhuluma ngalezinto eziza ngenxa yofuzo labazali bakho, kwesinye isikhathi nangenxa yezifungo abazali bakho abazenza ema-altare athize wena ungakamumuthwa nasesibelethweni sikamame. Kodwa lezo fungo zinomthelela kuwe namhlanje. And I'll be done very shortly. Ngiqinisile mangithi personalities because abanye bashawa ukuthi ba-inherita into ethile ozalweni labo, izibizwe ngesizulu ngokuthi ukhondolo lomndeni. Yeah, abanye akulona ukhondolo kodwa abazali bakho benza izifungo nama-altarathize nezigodlo ezithize, wabuza ulokhuzana lapha enqumbeni, wabuza umehle esipoki, wabuza usigcikisa esikhova, wabuza wathi manje hlabangani mangikunika lento kufanele wazi ukuthi amadodana akho awayakuba nanto eyaphambili. Hlabangane ngikunike, athi uhlabangane sengihlupheke kakhulu. Athayi uzoncinda, uzoquma, uzobanqulo, uzoyishaya kulesa sihlahla uthi konke okungihluphayo makusale la. Usho kuze kube kathathu, konke okungihluphayo makusale la, bese uthatha lento. Nathi into ohamba nayo hlabangane, amadodana nabantu besilisa besibongo sakho nokhalo lakho abasayokuya phambili, baba izinto ezihlala ekhaya kodwa ngeke zilambe ngoba ngakunika lento. Athi uhlabangane ngiyezwa sigcikisa umkhovu, ngiyayithatha lento. 3-4 generations after hlabangane abafana bakhona bayindawo aba izinto nje ezihlala kwi-container yaka my friend, but lengane singaka mabura, lengane sikhulu izinto mpela, lengane eziburaza makuphela lapho athi mabura sikhatsini manje Smiro sekunane umntakayo ayibeka. There is nothing constructive about them, and another generation they will suffer from the very same thing that the previous generation suffered from. And ayikho into abayenzile laba bantwana ukuze baphile impilo ngaphansi kwefelje. Khona umuntu owenza isifungo e-altar elithile ukuze leli sibongo sala ekhaya sibe nabantu abangaphumeleli in life. Foundational issues. Awutshelo sethu wakho namhlanje. Tshelo sethu wakho namhlanje. Uyaqashula ma foundational issues. Uma ngakhulumisa uxa kwama debit order kuphela inyanga tshelo ka left. Namhlanje uyaqashula from the foundational issues. And I'm telling you, there is anointing and grace in this house. There is nothing that is not of God that will survive this night. Not by power, not by mighty, but by the anointing of the Holy Ghost. Oh, I feel good. I feel good. Unamandla asezulwini akhona kule ndawo. Ayikho into enamandla ukudlula amandla. Amandla adinga amandla. Izwi lidinga izwi. Ukukhuluma kudinga ukukhuluma. Ukukhuluma cisha ukukhuluma. Amandla cisha amandla. Umlilo cisha umlilo. Life is more spiritual than it is natural. Let me give you 3 biblical case studies of people who suffered from foundational issues so that it will make sense. Number 1, ngicela sithathe ubaba wokholo, which is Abraham. Funda phathu wabasha, Genesis chapter 12 verse number 1. I'm about to speak here. Holy Spirit,
Siyasebenza mongcwele. Verse number 1. Nakhiya. uJehova wathi kuAbrahama, phuma ezweni lakini Yes. nasezihlotsheni zakho Yes. nasendlini kayihlo Yes. uyezweni engiyakukhombisa lona. Let me tell you, Abraham was the victim of foundational issues. Ngisho ukuthini zwide when I'm saying that. It because at the age of 75 years, uAbraham wayesahlala kubo ngaphansi kophahla likayise esondliwa uyise esabuzwa ubaba wakhe ukuthi usibeke phi imali yesinkwa. uAbraham there is no progress, there is no result of his life, there is no outcome of his life. Impilo yakhe imindawonye ayindawo until izwi likhulume naye lithi Abraham phuma uGod. Leli izwi lizomqashula from ama foundational issues, and noma ungangikholwa akekho umntwana wakubo Abraham waba nomlando, only him owakwazi ukuqashula ngoba izwi lathi namhlanje kuyakhipha from the demonic covering of your father's house. I am isolating you for greatness. The spotlight of heaven is pointing at your direction, and tonight you are breaking forth. I feel good and I feel good. There are people in this house uNkulunkulu aba-isolate-ayo ekhaya lakini, esibongo sakini, estradini sakini, endaweni yangakini. Ithi Nkosi phuma. Awuthole sethu uzokho uyakhishwa. Uma ngakhulumisa kuvuka iconsi lakubo tshalo ka right uyakhishwa. Ayikhuluma nawe uyakhishwa. Kunamandla akukhiphayo, kunento ekukhiphayo uShamaya. This marks your season. This marks the change of your life. This marks the transformation of your life. This marks the breakthrough of your life. Ngoba kunethoshi lasezulwini, the spotlight of heaven ikhanyisele ngakuwe. Ngibona ukukhanya okukhulu okukhipha abantu okhondoleni nemndeni. Ngibona ukukhanya okukhulu okukhipha abantu okhondoleni nasofuzweni olubi, ngoba abanye babanjwe umoya wendawo. Ezinto eziwumoya nje wendawo, until uphume kuleyo ndawo uzohlala uyisibotho njengamantombazane estradi sakini. Akoma kwasana, koma amaphoyisa, koma osikhabhabhoya, koma amasosha, koma yonke iqomqomo. Until you break from the demonic coverage of that zone. Abraham, oh bazalwane, isikhathi sami sengishaya. Bengizonitshela umlando nje omfishane kaAbraham ukuthi ukhishwa nje uSom-Abraham, ukhishwa makoti wakithi ngoba kubo kaAbrahama kwakukhandwa izithixo. Ubaba kaAbrahama wayewumbazi, ebazi izithixo ezikhonzwa izizwe ngezizwe. So ubaba kaAbrahama ukhula uAbrahama kuthiwa ngelilanga nangu uThixo, ngelanga kuthiwa nangu uThixo, until uAbrahama abe ne desire to know the real God. And when this guy had a desire of knowing a real God, uyena uAbrahama owayephatha okhiye bestoreroom okuhlala khona oThixo. Utema iphumile uThera ayofuna izingodo zokubaza oThixo, wasala uAbraham ediniwe, waqoba ngocelemba, waqoba ngocelemba, waqoba ngocelemba, washiya esodwa. Sincike ngesixuku. Uyabuya uThera, uyangena la kuhlala khona oThixo, ufica abaphelile ucelemba. Uyadinwa Abraham. Abraham, baba woza la, ubani owenze nje? Athi uAbraham angazi.
athi ungazobheda wena ukuthi awazi ngishiye wena lana nokhiye ngathi gada lana ubani owenzela kodwa athi baba wadlala ngami nangu nje umuntu ukhona uncike ngesiqobo awubuzi ngani ukuthi ubani owenzela Abraham amusukudlala ngami lento ayikwazi ukukhuluma ayikwazi ukubona ubaba simkhonze kanjani engakwazi ukukhuluma engakwazi ukubona engakwazi ukubulala I need a real God. Uyaphuma Abraham uthi angikwazi ukukhonza labo thixo I need a real God. Ubona ilanga uAbraham ulubona linomusa ubona likhanyisela ababi ubona likhanyisela abalungileyo ubona wonke umuntu oneke elangeni kuyoma wathi nangu umuntu engamkhonza ngoba osegoli uyalibona osempangeni uyalibona okwamhlaba uyalingana uyalibona mhlawumbe ngakhonza ilanga as my God. Washawa isithongwane uAbraham walala umevuka phakathi kobusuku uthi uyalibheka ilanga lisekho uthi awunalo kanti lobuye ningishiye ngizothuma ngiphaphama phakathi kobusuku akasekho lo nkulunkulu wabona izinkanyezi zizinhle ezigcwele isibhakabhaka wathi nange ngingamkhonza awubheke muhle kanjani ugcwele isibhakabhaka wakubabaza ubuhle bezinkanyezi uAbraham ushawa isithongwane uyalala uyavuka ekuseni ayisekho izinkanyezi wakhulumisa Abraham phuma. If you need what you need is not in this location. Your destiny is location sensitive. Your breakthrough is location sensitive. Until you change your location. Kuna transformation, kuna mandla, kuna qobo, kuna spiwo. Esingeke sithole breakthrough okuyi location ethile because your gift is location sensitive. So the first person who suffered from foundational issues was our father, but the favor of God said no more. You will have a difference from your father's house. There are people here namhlanje ebusuku ababoshwe ukhondolo lomndeni nomoya wendawo kodwa ngiyamemezela ebusuku ngithi uyaphuma namhlanje awubamba sethusi wakho umemeze ngokumemeza kokukholwa awuthi makhi awuthele makhi siyaphuma. Favor will isolate you from greatness. It will isolate you for greatness, for greater height, from your father's house, from your village, from your township. Oh God, because the spotlight of heaven is pointing at your direction, and the power of God is enough to take you where your father never reached, where your forefathers never reached, where the Shomalume never reached. You will break every limitation. To hinder the hand of God. The hand of God is powerful than any power. Amandla sezulwini anamandla ukushamaya labra kathasa yekebo shanta kalabra. Izinto yasezulwini namhlanje ethangixoxela indaba okunamhlanje khona inyakazayo simemeza sila esontweni kunyakaza izinto ekhaya simemeza sila esontweni kunyakaza izinto emsebenzini ushamala brakathasaya simemeza sila esontweni kunyakaza izinto in your business. The second case study is Jacob. Genesis 32 verse 24. Jacob is our second case study. Oh, la brakada sang. Just doing declaration. Verse number 24. Nakya. Wasala yedwa uJakobe. Hayi lalela khonza into engeke zenzeka until usale wena. I'll tell us that this thing is personal, it's personal, it's personal. Uma ngakhulumisa uxa kwama debit order nemali rent ayihlangana njalo ka right. Umtshela it's personal, it's personal. Indaba yoshintsho lempilo yakho is a personal matter. Ingakho mawusenkonzweni akufanele uvumele nomunye umuntu akukhathaze ngoba the transformation of your life is a personal matter. Wasala yedwa.
mphathi wabasha. Wasala yedwa uJakobe, kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Labrakhathasaya mahalaya. Labrakashaya mphathi wabasha. Esebona ukuthi akamhluli, wathinta esikhoxeni senyonga yakhe. Yes. Waphinyezeka uJakobe esikhoxeni senyonga esebambene naye. Yes. Wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa, kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe Uthi ungangibusisanga. njani ngisashawa izinto ezashayo baba. Ngikuyeke njani isimo sasekhaya singaguqukanga. Ngikuyeke njani ungekho umehluko phakathi kwabakhonza inkosi yamakhosi nabakhonza nabagijima impophoma. Ngikuyeke njani wonke umuntu ephathe igama lakho sibonakala sifana. I need change and transformation in my life. Shaya mphathi wabasha. uJakobe wayesembuza ethi, ake ungitshele igama lakho. Wathi, ubuzelani igama lami na? Wayesembusisa khona. Yeah. uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iPheniyeli, ngokuba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso, nokho umphefumulo wami waphulwa. I decree and I declare to everyone under the sound of my voice, this is not just another night or another service. It is a divine appointment with God. There are people abazobambana noNkulunkulu kuze kuse. Khona oshamaya, can I declare, can I decree that people under the sound of my voice, you will speak to God. Njengomuntu ekhuluma nomhlobo wakhe, I feel like declaring and decreeing to people under the sound of my voice that this is not just another night, rather another service, but isikhathi sabantu abazokhuluma noNkulunkulu ubuso. Mawubheka impilo kaJakobe uzobona ukuthi kunento ayi-inherita kubaba wakhe uIsaac. No Isaac wayi-inherita kubaba wakhe uAbraham, ubunyumba bukankosikazi ukuqamba mangafihla umngakhe. uIsaac ubaba wakhe naye wa-inherita kubaba wakhe uIsaac uAbraham, ubunyumba bukankosikazi ukuphika umngakhe athakamazi, lying tendencies, barrenness of the wife, and they all struggled to survive. It was a chain, a repetition of events. It was a wrong reputation. And I'm saying namhlanje sizonqamula ama negative pattern of your family, because there is anointing and grace in this house that breaks every limitation and it breaks every foundational issues. They all struggles. Kodwa uJakobe wayibreaka ngobusuku be-encounter. Nesikhathi ebamba kuthiwa kwabambana naye umuntu. Wathi uJakobe ufuna ukuphakamisa ifaith yami yehlule inhliziyo yalo muntu engibambene naye. Bakhona nabangasho nami ebusuku namhlanje bathi ngifuna ukumthinta ekhoneni uNkulunkulu. Angazi wena uzomthinta phi, kodwa ikhona engifuna ukumthinta kulo. Ngifuna ukumthinta ekhoneni lokuthi akazi ukudabula isimo sami sisafana, akazi ukudabula lobusuku apheli isimo sami sisafana. uShamaya wabambana naye kwaze kwasa until his identity, ngoba inkinga eziningi zikaJakobe zayiboshwe i-identity yakhe, ngoba leli gama elithi Jacob lisho a thief. When he read umebambene nomuntu kuze kuse lithi iBhayibheli kwashintsha i-identity yakhe, kwashintsha izinto. Can I declare and prophesy upon you that anything that has been following you from childhood, we are breaking it in the name of Jesus. Noma intoni yakulandela kusukela ubuntwaneni, noma intoni ecindezela wena ecindezela abafowenu, noma intoni ekubophile, it is breaking tonight in the name of Jesus. Jesus. Abraham waqashula, Jacob waqashula, now ungaqashula. Let me give you a third case study. Jabez. The Chronicles of Gala chapter 4 verse 9 and 10. Sengiyagijima bathanda ngizovala khona manje. Hey,
Halamrakadasaya. Khulume kakhulu ke ngale ndawana. Mfoka Mtungu kade khuluma la. Lebrakadosaya mahanda. 1 Corinthians chapter 4 verse 9 and 10. Chronicles. Is a chronic. Verse number 10. Nazia, ngithanda le voice yakho nje ka verse number 10 inale yanto yasezulwini nale yanto esibusiso. uJabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi, sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandise umkhawulo wami, Talk to me now. isandla sakho sibe nami, Talk to me now. ungivikele ebubini, Talk to me now. ingehlelwa ngubuhlungu. Oh Shamaya. uNkulunkulu wamnika acelayo, Phinda leyo ndawo ke manje uNkulunkulu. uNkulunkulu wamnika Phinda acelayo, leyo ndawana manje. uNkulunkulu wamnika Phinda acelayo, leyo ndawana manje. uNkulunkulu wamnika Phinda acelayo, leyo ndawana uNkulunkulu manje. wamnika Can acelayo. I preach and prophesy at the Yes, same time? Jesus. Tonight is not just another service. It is not just another night. uNkulunkulu wasezulwini uzokunika okelayo. Oh Shamala Brakatasaya. I do not know what is I do not know what was following you from childhood until now. I don't know what are you struggling on. All I know, uNkulunkulu wasezulwini umdala kunezinsuku Jabez were in a crisis where his parents gave him a wrong impartation. Lithi iBhayibheli nina wamqamba igama lokuthi nguJabez ethi ngokuba ngimzale ngibuhlungu. Let me tell you about Jabez. uJabez umunine ekhulelwe, uyise wayigula egulela ukufa. Lesikhathi unina ese labor ward, uyise wayese ICU. Mangabe udokotela push amishini yakhala kise ti mangabe esethi push okugcina udokotela kwangena umyaleza akasekho uyise walengane oyiphushayo. Waqamba lengane wathi uJabez, wathi ngimzale ngibhlungu. Legama Jabez lisho ubuhlungu, uzalwa indoda igama layo cause. Leli gama lithi cause lishiva. In other words, the pattern and the cycle of his family is a cycle of pain. Kodwa khona yenzayo uJabez othi angeke ngishintshe lesi simo, but I will go to God of Israel. Waya kuNkulunkulu ngomthandazo. Umethandaza akathandazela ukuthi kuqedwe ubuhlungu. Ngathi understand the one thing, that prayer may not change everything for you, but it will surely change you for everything. It was a missed call. I will redial it again. I say prayer may not change everything for you, but surely it will change you for everything. The investment you get in prayer, the power you get in prayer, ikunika amandla kabususa ubuhlungu, unika wena amandla phezu kwenhlungu ukwazi ukufakaza ikhona inhlungu. Can I give you the address? P.O. Box Daniel. Wangena amabhubesini ancintsha ukudla, wangawaxosha amabhubesi, waqeda appetite amabhubesini. Amandla omthandazo athi asibe khona isimo kodwa singamgwinya othandazayo. Can I give you address? P.O. Box Shadrach, Meshach and Abednego. Bangena emlilweni awucinywa umlilo, kucinywa ukushisa emlilweni. Awube khona umlilo kodwa ungabashisi ngoba kasikhiphi isimo, unika wena amandla angaphezu kwesimo. Can I give you another address? P.O. Box Paul, indoda yaseThiso, ngineve enyameni. Ngacela ukuba thumela ingelosi ukuba ilikhiphe, wathi uNkulunkulu khakhehla asiwakhipha ameva, sikunika amandla likhona ifa. Hamba naleli ifa. Uzwakale ekhuluma uPaul ngelinye ilanga ethi nginamandla okwenza konke. Hayi oqinisayo noma likhona ifa alingenzi lutho mangiqiniswa uyena athi siyanqoba nokunqoba ngaye loyo owasithandayo. Yathandaza lithi iBhayibheli umethandaza ukhulekela ama prayer items awu 3. Number 1 uthi ngibusise
I will not dwell there. But when the blessings overflow, they cover your shame. Whenever the blessings of the Lord overflow, they cover. Ingakhethuana yenza njalo inkosi emhlene engibheka ngayo ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu ngoba uma isibusiso sakhe sehla. Let me rush. When the blessing, wakwathi ngikhumbula indoda amadoda eyayise uMephibosheth owalanda Lodebar elandwa ukubizwa inkosi. Indwango yetafula lenkosi yamboza ubunyonga buka Mephibosheth, wangakwazi ukuhlukanisa. Uma efika etafuleni lenkosi ungena uthi ngiyinja yakho nkosi. Into engiyithanda ngaleli gama lithi dog, lithi D O G, kodwa mawuliphendukazela likhipha igama elithi G O D. Sihlangana naye sinjengezinja, sibuya kuye sifana noNkulunkulu, siwonkulunkulu. Usho njalo mekhuluma noMose uthi ngikwenza uNkulunkulu phezu kaFaro. Can I prophesy? Can I preach and declare at the same time that everyone under the sound of my voice, I don't know ungenela endlini unjani, but masiphuma ngalo yamnyango kunamandla sezulwini azokushintsha. Oh, I feel good and I feel good. This power of heaven will transform you. It will change you. It will shape you. Ushamaya othatha isimo salo nkulunkulu ozekuye, hayi ungathatha isimo sezimo ongene nazo. The blessing overflow. Ngathi ngangusisa. Number 2, uthi lo mthaka methandaza uthi yandisa. Uthi yandisa. Talk to me yandisa. La kwagcina khona obaba ngiyadlula, la kwagcina khona omalume ngiyadlula, la kwagcina khona abafowethu abeza ngaphambi kwami ngiyadlula ngoba imkhawulo iyandiso. I feel God engathi wandisa imkhawulo namhlanje. Lento ayinandaba nama-credentials zakho, ayinandaba nama-educational qualifications, ayinandaba ne-background, inendaba nokholo olusenhlizweni yomuntu. Isandla omthinta ngaso sidimanda isandla akuthinta ngaso. Oh, I feel like saying it again. It was a missed call. Isandla omthinta ngaso sikhomanda isandla akuthinta ngaso. Number 3, uthi lo mjida isandla sakho khona nginehleka. Khona abantu abehlelwe okubi kanti kusuka isandla. Kuyingozi kuba yikholwa elikholwa sekusuke isandla. Ukunqoba kwethu kumi ngokuthi simkhonza singaphansi kwesandla. No matter where you are coming from, you can still break your foundational issues. No matter the situations you are struggling in, you can still break foundational issues. The last case study, indoda ekwizenzo chapter 3 noma singangayifunda ngenxa isikhathi. Niyayazi le ndoda esesangweni okuthiwa elihle. Kuthiwa le ndoda yayisishosha kusukele kuzalweni kwayo. And isimo sokuba isishosha kwayo was a foundational issue ngoba akenzanga lutho ukuze abe isishosha. Wazalwa eyisishosha, and le ndoda mayikhula ikhula iyisishosha until ihlangane ne-prophetic encounter. Uma ihlangana namadoda kaNkulunkulu, le ndoda ihlala esangweni okuthiwa elihle kodwa yikho into enhle ngayo. Ihleza esangweni ukuthi uyisango lihle
kodwa ayikho into enhle ngayo. Number 2, le ndoda ayinagama, isango linegama. Kusho ukuthi isango libalulekile kunale ndoda. Kuthiwa indoda ethile eyisishosho ehleze esangweni okuthiwa elihle, kodwa indoda ethile kodwa isango kuthiwa isango linegama, indoda ayinagama. telling you. Isango is more significant and important than this man. I don't know. Identity yakho is swallowed up by your situation and your condition. Ikhitshwa izimo kuthiwa usho lo washiwa indoda, usho lo walahlwa umfazi. Ukhuluma ngobani? Ngalo owaboshelwa irape. Ukhuluma ngalo owahlulwa isonto lawo. Ukhuluma ngalo izimo when they swallowed up your identity. And everything is important beside you. But I'm telling you, tonight is a night of encounter. Le ndoda ihlangana namadoda kaNkulunkulu ayazihambela nje. Kuthiwa le ndoda ayicelanga ukuba ithandazelwe. Kuthiwa inkosi yasezulwini eyahlala phezulu kwalamadoda yathi ningamniki imali. Imali akuyona into ayidingayo, into ayifunayo. Nikeni lento ayidingayo. There are times where iZulu does not address what you want. There are times where iZulu addresses what you need. Athi lamadoda igolide nesiliva asinalo, kodwa ukuthi asinalo isiliva negolide akusho ukuthi asinalutho esinakho. It was a missed call. I will redial it. Athi lamadida aqala athi sibheke. Awubapha abashumayeli emakhaya abazothi sibheke. Kulezi insuku sekunzima ukubheka abashumayeli ngoba uhambo walifani nentshumayelo. Angikho lapha, hayi angikho lapha, ngifuna lapha ngibuye. Ngibhekwe ephasikeni ngizaphelelwa amathenda. Yeah, uthi lo baba sibheke. Sibheke lo baba. Sibheke. Isiliva, igolide asinalo. Oh, there are people ababheka ukuthi mabezokhonza kumfundisi uhamba ngamotoni, uhlala kuphi, akuyona into mhlawumbe oyidingayo le. Konzinto umuntu kaNkulunkulu anazo uma lezo oyibhekile ngenazo. Bathe sinakho sikunika lona ngegama lika Jesu. Bathi sukuma uhambe. Yasukuma le ndoda lithi iBhayibheli for the first time isukuma iphethe imali, iphethe into engathengwa ngemali. Athi ohlabelelayo akathengwa ngegolide, akathengwa nangemali. I feel like telling you, mase sifike kuye konzinto amaminzi ethu angeka sitholele zona, esitholelwa ukukholwa esimthinta ngakho. Anything bazalwane existayo in this life, it started somewhere and it ends somewhere. And tonight it marks the end of it in the name of Jesus. I'm telling you, it marks the end of it in the name of Jesus. Angithandaza shenge ngokukhuluma ngezinto ezingama factors noma ama effect ama foundational issues ngizobamba ezimbalwa ngenxa yesikhathi sami. Number 1 is living without relevance. Yeah, there are people abaphila la emhlabeni with no relevance. Baphele bekhona. Abantu laba abangakhunjulwa noma kunezinto ezibalulekile endaweni. You are living life with no meaning, life with no direction. Njalo abantu mangabe kunezinto ezigqilazayo bayakukhumbula, makunezinto ezinamathuba bayakukhohlwa. Mangabe kuthiwa kufuneka insizwa ziyomba ithuna ngoba kuyafihla kuthiwa uyakhunjula kuthiwa esimindlo sasivuka esimindlo, kodwa makunezinto ezingamathuba bakukhumbula sebebona bathi hawu maqhu bewukuphe mina ukufike mina
lapha kwamasipala njalo bakhumbula amathuba esedlulile. You are living with no relevance. It's a foundational issue. Njalo uhlangana nomuntu asathi mfethu I'm sorry man, uyazi emsebenzini bekufuneka abantu abanalento yakho. Njalo ukhunjulwa amathuba esedlulile. You are around but not involved. You are living with no relevancy. It's a foundational issue. Number 2, the factor of foundational issues, starting without finishing. Khona abantu izinto abayiqalayo ayipheli. Wafika la eThekwini ezokwenza engineering N1 N2 N3 washiya phansi ngenxa yomlenze washona kwa-IT sengiyibambe kwa-IT wenza unyaka oqala wesibili wesithathu washiya phansi kwi-IT uswenzani sengikwi-hospitality sengiyibambe kwi-hospitality useshile lapha ayikho into ayenza ayiqeda unebhizinisi aliqalayo uqala liregister enza wonke amalokhuzana ama-document athole ama-CICP document enze o-tax clearance adevelop concept document enze visibility study, viability study. When this thing need to quick on and go, ushiya phansi say nendlu kuba wathi uyakha yaphela madolweni useyiyekile ufuna imoto manje seinvest imoto ushiye phansi nayo usathi wenze business namgcina ethi wenza udayisa u-IFA siyibambe kwa-IFA kuthiwa liyanyuka ilata uyube ney'ngane sibe u-3 sithole zazo zibe u-3 uthi umgcine kwa-IFA kulo nyaka useyajima manje Herbalife seshama squad manje Herbalife ushiye phansi yonke leya nto ayikho into ayibamba yenze yonke into ayibamba wishiya phansi. It's foundational issues starting without finishing. But I declare tonight that everyone under the sound of my voice, you shall finish that program, you shall finish that project, you shall buy that house, you shall finish that degree, you shall finish that program in the name of Jesus. Not by power, not by might, but by the anointing of the Holy Ghost. The third factor of foundational issues, existing with the wrong label. Where people associate you with bad things. Kanjalo namanga afana nawe engaphikeki kodwa noma uyiphika kuthiwa hayi unjalo phela wento uma uyenze ngempela njalo lapha wazi twa kodwa bakulethela bona utwa bathi nangu utwa. Ukulokhuzana u-approach ubrother ucaca ukuthi useyovela kini athi uyaxoxa nje nomunye ukuthi hayi nami sengithe ngithathe bathi uthatha ubani bathi hayi ngithatha usisi usikhumbembe siyibambe nalo kuthiwa usikhumbembe hayi angisho ukuthi ngithini brother ngoba mhlawumbe mina nganzika kade lakhe kodwa uthandaze kahle usikhumbembe lo kwandengeze khoneni uthi loku kwandengeze lona ngathi mfishane isigqisho lo mfishane isigqisho lona nje uhlabela leso uthi impela lo hlabela hayi no hayi Mthizo angingakoneli into yakho kodwa sokukhulekela ubona indoda ingasaqhubeki seyibamba icisha isithe kuphela umsebenzi sithi imali angazi kwenze njani siyakhela umama isithi kushona ugogo manje ugogo ngathi yonke into ibheke yena ngathi manje futhi fanele ivuse nomuzi kamkhulu ngale ngathi akusahlanga nje into eqondene nawe ngoba khona umuntu owavele wak-associate with a label that is not you. Waliwe intombi siqomile nomfundisi aseshila ukuthi hayi ngiyakuphakamisa next month ngoba cabanga ukuthi ngizobe ngikhona kule nyanga bengisekugoni kodwa ngoba ngizobe ngikhona kule nyanga ngizosakuphakamisa kule nyanga. Athi uyaxoxa Twayibo Priscilla siswile kuthiwa wena umapele ngathi umapele niyaphakanyiswa nomapele kuleli yaviki athi impela umapele hayi usekhona umapele Priscilla athi ya umapele
kulungile kodwa phela abantu bayashintsha Priscilla. Abantu bayashintsha Priscilla. Uxaba uthini? Ngoba uPriscilla besi Priscilla uyangibluthika. Priscilla akabamba ingcingo. Priscilla nobaba uGosa uthi akasamtholi. Uthi hayi bebethe bazohlangana, hayi akasamtholi Priscilla. There is a person who spoke against your name. Every time when people think of you, they think of the worst. It was the case with Jacob. It was the case with Jabez. But they had to break it in the name of Jesus. Fanele usibuze ukuthi yini indaba abantu bengaba bangani bakho bonke baconnectane ezintweni kodwa bangacabangi wena. Bacabangane bona kodwa bangacabangi. These are the enemies of the blessing. Foundational issues. They are breaking tonight. They are breaking in the name of Jesus. Telling you, I'm not here to preach. Thank you, Jesus. I'm here to address umkhathi that is hindering you for growth. Now, but how do you break it? Number one, you break it through access to the revelational light. Ayikho into ekhulula njengezwi elithunyiwe. Mawusenkonzweni okhonza ngomoya, utshela ukuthi uzokhumake. Khonza ngomoya. Mengakhulumisi ke sekubambe transaction debit order. Yimbi leyo nto khonza. Tshelo ka left. Khona izwe lithi uma likhuluma. Afanele nje uyibambe ngeexcitement. Qinisa ncethu. Receive. Into ezoshintsha wena le. Ezoshintsha wena le. Konke kufanele ungayibambe nje ngeexcitement yokukhonza kuphela. Kodwa uyibambe through the revelation that this word is sent for my situation. Lithi iBhayibheli wathuma izwi lakhe wabakhulula. He sent his word. God bless you. And he set them free. Njalo uNkulunkulu ekhulula umuntu uthuma izwi. Izwi maliwa lisuke lizoshintsha into ethize. So ayikho into ekhulula like a revelational light. Manje hayi bantwana benkosi ngizweni. Mawufunda iBhayibheli mntwana wenkosi, musu ukufunda iBhayibheli ngathi ufunda incwadi yebiology. Medulla oblongata, 5 functions of the medulla oblongata. Ayikrenywa lento. Uyayidla lento noma ungayi-understand. Iyovuka ngelinye ilanga ivuso umoya ongcwele sayibhekana nesimo esithile. Izwa ulifundi ngomqondo alizukwenza isense ngaso sonke isikhathi. Sometimes you just feed your spirit with the word you do not even understand, because this thing is not an issue of understanding, it is an issue of believing. Ucabanga ukuthi wena ayenza isense into ukuthi kuphela iwayini kuthiwa khiwa amanzi. Yayikhanda isense leyo nto. Abasenali iwayini. Okay, abahambe beyokha amanzi. Ucabanga ukuthi yayenza isense into ukuthi uphethe afuna imali kuthiwa akayodoba ufishi. But ngathi kudingeka imali somjini. Athi usomjini ngempela. No, shona lapha udobe nje ekhehla, uyakwazi ukudoba. Ayi, shona lapha udobe nje inhlanzi uyihlinze. Yayenza lento isense. This thing of the word, izinto zasezulwini akumele zenze sense ngaso sonke isikhathi. Izinto zasezulwini inqawa ngokukholwa, even in moments where they do not make sense at all. Impilo ayishintshwa ukuthi izwi lenze sense. Impilo ishintshwa ukuthi uyamkholwa okhuluma izwi. Through access to the revelational light, when you are reading the word, you confess the word. Number 2, through exalting the altar of prayer.
But number 3, through understanding the prophetic covering. Khuluma masibomle ye covering ngoba iyashawa lapha kuma social media. And it's the order of God. uNkulunkulu meshintsha impilo yomuntu uyishintsha ngomuntu. uNkulunkulu usebenzisa umuntu ukushintsha impilo yomuntu. Ngezwe labantu abathi mabesuthi idatha lapha be hotspotile basho yonke into bayithandayo. Baprofeta bavuswe idatha. uNkulunkulu meshintsha impilo yomuntu nje. Sebenzisa umuntu. Joshua needed Moses. Elijah needed Elisha. Paul udinga le ndoda ehlakaniphile ubani le ndoda? Gamaliel. So uNkulunkulu mezoshintsha impilo yomuntu. Lalela. Kuno maweqa umuntu uthi uyaNkulunkulu umuntu. Ngokhuluma nje noma usuthi ukuqina la inkonzo babekhuluma ukuqina abazalwane. Asizile umuntu. Size uNkulunkulu ukhona nasendlini ufuna. Wayeka uNkulunkulu ekhona endlini weza la ungazile kumuntu. Asizile kumuntu. Size enkosini. Sizile kumuntu. Hlala kwakho mawuze ukhona na kwakho uNkulunkulu. But udinga umuntu. Izwi lelibeka izinto zakho kuyi. Ngathi ngixoxela leyo nto ayihlangene nobupowerful bentshumayelo. Umuntu akashintshwa intshumayelo. Umuntu ushintshwa ugcobo. Intshumayelo imshintsha ngoba ingaphansi kogcobo. Angisho lento makhaya mfowethu ngithathela umzana. Emzana ngigibela itaxi ngiye esikoleni ngisafunda eBible College eCovenant. Bible College yase Faith Mission. Sontweni lakithi. Ngiyahamba sibhala iGreek. Ngibhizi ngikrema ama-Gregorical alphabet awu 21. Alpha, beta, gamma, omicron, ometa, mu, nu, theta, gamma, lambda. Khali ngane. Mwa! Mina ngiyakrema ke bangcwele. Angifuni ukudlala. Ngiphasa ngokukrema. Msana ungihleka ngedwa kulento yokukrema. Ngiyakrema mina ngiphasa namanje ngiyakrema. Ngo understand later. Sifuna ukuphasa la. Ukuphasa. So ayakhala ingane. Ikhala ngekugama. Ngisondele khona lapha ku-Omega. Ngithi manje lenga lapha ngisekonje ubani umunu olandela umu. Khala ingane ngimbize lo mama. Sorry mama. God. Athi iyahlupha nje iyathi uncelise. Athi liphelile ibhodlela lakhe. Methe liphelile ibhodlela nje. Athi lo mama bamba. Athi lo mama akusiyona. No. Ngibamba into eyodwa ukuthi akusinoma yiphi ingcengcenge egcotshe ngama nutrition okukhulisa ingane. Kodwa ingcengcezela ingane enama nutritions. Ngizwa kancane. Akusiyonke intshumayelo egcotshelwe ukushintsha impilo yakho. Ngoba changes your life. So whenever you need to break foundational issues, let me tell you, umuntu kaNkulunkulu uyembulwa. So ikhuluma ngelinye ilanga leyo. So ikhuluma ngelinye ilanga kodwa ithi ngi-highlight. Umuntu kaNkulunkulu uyambulwa. Uyambulelwa ngomuntu kaNkulunkulu.
Uphela manje sesingamabandla kamoya ngegama. Siyamphulelwa umuntu. Lentwana uElisha elandela ikhehle. Beyilima. Umuntu kaNkulunkulu wacela amanzi. Wahamba wayocela amanzi. Uthe mayithi ngiyabonga. Wezwa kunezinto ezishenjalo. Wathi cha muntu kaNkulunkulu ungabisangishiya. Ngicela ungilinde ngiyovalelisa kubaba nomama. Ngoba khona izinto aseyibonile. Ubona ngathi uyibonile. Kwathi uma ifuna ukuvalelisa ethi sala lapha ngisaye eJopha. Usho lamazwi kuphila kaJehova nokuphila kwami. Ngiyanawe. In other words, ngithe mangibona wena ngangabona umuntu. Ngabona ukuphila kaJehova nokuphila kwami. Let us close our eyes. Now I want to pray, Sheng. Every time you are breaking things ezaphakanyiswa ngealtar, fanele uvuse altar. And every time makhulunywa ngealtar, alkhulunywa ngealtar outside the revelation of the seed. So I want people who mean business with change of their life. Asithenga uNkulunkulu ngemali. Silanda uNkulunkulu ngenhliziyo. Ngoba when we are giving our offering, we are showing our hearts. So ngicela sengiyathandaza nje bazalwane. Angithunyiwe lento angiyena umuntu wama-pledge abangaziyo bayangazi. Kodwa ngenza izinto inkosi esuke ngihola ngazo. If you want transformation, suka la ukhona and bring any seed la ngaphambili right now in the name of Jesus. I want to pray. I just want to pray right now. Glory to Jesus. So dela ngaphambili kwenza. Siyathandaza khona manje. My God. Uza la ushiye nje imbewu la. God bless you. God bless you. Abrakhatusaya mahantaya. Uyibeke nje la phansi. Egama lika Jesu. La brokoda saya. Nangu umuntu ephenduke eshiya ugoloko phambi kaNkulunkulu. Mana la mntanami. Akekho mbizele kwi-altar call. Uphethe ugoloko. Kodwa uNkulunkulu uthinta impilo yakhe to change and to transform. Ngegama lika Jesu. God bless you. God bless. uNkulunkulu ethinta umuntu obeye etshwaleni. Ungavumi uNkulunkulu ukudlula umuntu obeyiyele ematshwaleni. Athola izinto kuJehova. Kube nekholo elisuka endlini liphethe iBhayibheli lingayizwa into evela enkosini. God bless you. God bless you. Ufuna ukuthandazela lo mntwana right now.